Singatsho elogrito selusazi sifike sagaleleka singumthombo phala phambili Ekhaya Jikelele nkonko kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo enisibukele kuzo siyankonkoza sivuleleni siphothuleke sivule ngoku ke thathelo cephu lithembileyo kuba kaloku siza kuphakela zitshisa ezo namhlanje kuvimba ke ongakulindela namhlanje sikuphathele kaloku mbukeli umba wengqawule ongakulindela kaloku ka Oscar Pistorius kuninzi mbukeli umphathiswa wombane uthi ke omasipala abatyala Eskom bayayisebenzisa okanye bayisebenzisa nzima kakhulu lenkampani yaqhuba imizamo yokuqonda kaloku umlo eMiddle East ukuva banzi qiniseka mbukeli nje uthenqa ingqakumba zamehlo usibukele apha Ekhaya Jikelele ndimlo ke ukholosa kalubisi uMadlongothi ndiyama naye uMamtshali molo Madlongothi sibukele futhi nakumbukeli olwesibili ke usuku namhlanje lisombulukile isonto babingelela bethuli benqayizivele yohlelo eyohlala njalo isemlandweni ngokuba uhlelo lokuqala ngqalo isidlo sasekuseni ukusakazwa ngesinguni kuphela igama lami nguNoxolo wakwaMwali intokazi yaseMantshelani le phansi olundi sikuphathela ke izindaba ezemidlalo umhlahlo wesimo sezulu kanye nokunye okuningi wembukele ziyavulwa kizikole namhlanje ngimzwile komunye sekhala ethi ish imali kamalume kushuthi ngayibeka ngenhliziyo iyafuneka kodwa namhlanje today is the day umbukele ke igama lesiteshi lihaye kanti sikhona ke na SABC Plus okwakho nje okumele ukwenza ukuthi ufake i-app uyidownload i-app ye-SABC Plus efonini yakho bese ke hayi emva kalokho ke izobe ke seyikhala siyabonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi lapha Ekhaya Jikelele njengenjalo umbukele njengoba siqala ke ihora lethu lokuqala ake siliqale ngokubheka ihamba phambili. Inkantolo yomthethosisekelo ithi lo wayengumsubathi owake wabuya nendondo kuma Olympic Oscar Pistorius kwakumfanele ukuthi anikezwe ushwele ngondasa. That figure is increasing. At last count, year to date, the increase was. Umphathisa wezombane uGqirha Khoshiye Ntshura-Makgopa uthi amatyala ka-Eskom ngumngeni omkhulu kwindlela lenkampani esebenza ngayo. Unozinti wabafana uthi iqembu lesizwe kumele liqhubeke nomgqiqo walo kuze kufike umqhudelwano wendebe yezwekazi iAfrika. Sawubona mbukelo omuhle noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho lalela Ekhaya Jikelele ikhaya lemfudumalo siyakwemukela ngeyifudumela izandla bize ex yakho induna umthatho ongakini ikhansela nenkosi ungababiza besondele bengaphuthelwa umsombuluko kuya kulesihlanu ubatshele bezobukela indaba ezinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze ezemidlalo ezokungcebeleka nesimo sezulu asambeke. Inkantolo yomthethosisekelo isicacisile ukuthi uOscar Pistorius obhadle ejele kwakumfanele ukuthola ushwele ngondasa nonyaka. Eksamabombe enkantolo yomthethosisekelo ngenhloso yokuthola incazelo mayelana nezimfanelo zokukhululwa ngoshwele emaphepheni afakwe phambi kwale nkantolo uPistorius ufuna ukuyifikela amathupha okuyinto ayivunyela ukuba yenze ukuze acaciseleke ngomyalelo wenkantolo yokudluliswa kwamacala eyawukhipha ngolwezi ngo-2017 ngenkathi imigwebo iminyaka eyi-13 nenyanga ezinhlanu lana kwakunyuswa isigwebo sakhe seminyaka eyisithupha ayesinikezwe ngo-2016. Isigwebo esakhishwa inkantolo yokudluliswa kwamacala saveza ukuthi uPistorius useyihlalile iminyaka yakhe ejele nokho amaphepha aveza ukuthi ngondasa nonyaka lenkantolo yokudluliswa kwamacala yakhe iphumibiko ngaphambi kokuba kulalelwe isicelo sakhe soshwele. Lo mbiko uveza ukuthi ukuqala kwesigwebo sakhe kwaba mhlazi ngama-24 kuLwezi ngo-2017. uPistorius uveze emaphepheni ukuthi le ndlela yokuxhumana ilungile. Njengamanje uPistorius usesejele ngecala lokubulala intombi yakhe uRiver Steenkamp ngo-2013. Kusenjalo umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi usawubhekisisa lo myalelo futhi ngokuhamba kwesikhathi uzosho ngenqubekela phambili. Correctional Services has received an order from the Constitutional Court on the proper interpretation of the Supreme Court of Appeal's judgment delivered on the 24th of November 2017. Briefly, the matter relates to the sentence that was given to inmate Oscar Pistorius
its effective date, and the impact on the calculation of the minimum detention period. As a department, we are studying the order and shall in due course pronounce ourselves on the way forward. Umphathiswa wezombane ugqirha Khosiye Ntshulamokhupa ubeke kwacaca ukuba amatyala ka-Eskom kamasipala asengumcelimngeni omkhulu ekusebenzeni kakuhle kwale nkampani. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela Ramokhupa uthi izikweletu zomasipala abahlukene zinomthelelo ekutheni Eskom ingakwazi ukusebenza ngendlela efanele. We know as I sit here that the municipalities are owing Eskom upwards of 64 billion rands, and that figure is increasing. At last count, year to date, the increase was over 4 billion rands, and there's no sign of that increase abating anytime soon. Ramokhupa wengeze ngokuthi okunye kuwumthelelo omubi ukusetshenziswa kogesi oxhunywe ngokungemthetho. This is placing significant strain. Issues of illegal connection, and that's why it's important that in the quest to address this situation of the energy ecosystem in the country, we should also pay significant attention on the areas of illegal connection. Uphinde wathi umthamo wogesi usungcono kakhulu. The net is that the grid is healthier by about 5,000 megawatts. So that's important. That's a significant measure of the progress that we're making. And of course, we're able to realize those benefits in relation to the number of hours that the lights are on. I-Eskom izoqhubeka nokusebenzisa isigaba sesine sohlelo lokucisha konga ugesi kuleli sonto. Izwe iGibhithe lizama ukunqanda ukubhebhetheka kwempi ephakathi kwamasosha asePalestina abizwa ngeHamas kanye nezwe lakwa-Israel njengoba isimo siya ngokushuba kulamazwe ase-Middle East. Iy'nkampani zamabhanoyi ey'ningana kembukeli nazo sezikumisile ukusebenza kwey'ndiza elizilibhekise eTel Aviv, kanti-ke kutholwe ney'dumbu ey'ngama226 okukholakala ukuthi-ke ngaza bethameleke idili lomculi kwa-Israel ebelisingethwe khona le kwa-Israyeli. I kindly ask everyone who is able to now stand and observe a moment of silence. iMelika ibambe umzuzu wokuthula emkhandlweni wamalungelo wabantu wenhlangano yezizwe njengoba luqhubeka nokushuba udlame phakathi kwePalestina nelakwa-Israel emva kokuthi amasosha wombutho iHamas egasele eGaza abulala inqwaba yabantu abanye bathunjwa. I've ordered an extensive mobilization of reserves and that to return fire of a magnitude that the enemy has not known. The enemy will pay an unprecedented price. In the meantime, I call on the citizens of Israel to strictly adhere to the directives of the army and Home Front Command. We are at war and we will win it. Kube nemibhikisho eminingana eMelika kanye naseMiddle East ngenhloso yokweseka izwe lasePalestina. The reality is that, 75 years of occupation, of colonization, of ethnic cleansing, and the will of the Palestinian people hasn't been broken. The Israelis have tried everything to break the will of the Palestinian people, to subjugate them to colonial rule by the Israelis, and our people refuse to back down. Kusenjalo unobhala Jikelele wenhlangano yezizwe uAntonio Guterres uthi siyakhathaza isibalo sabantu abakhahlamezekayo wanxusa ukuthi luphele lolu dlame. I recognize the legitimate grievances of the Palestinian people, but nothing can justify these acts of terror and the killing, maiming and abduction of civilians. I reiterate my call to immediately cease these attacks and release all hostages. Kusenjalo izinhloko zombuso ezahlukene zibe nezingxoxo zokugqugquzela ukuthula kanye nokuvikelwa kwabantu nhlangothi zombili kulamazwe. Uthi baphila ubomi bentshontsho umfundisi owazibonela ngawakhe ngethuba amadoda angaziwayo ehlasela ibandla ebulala umfundisi uDwayne Gordon. Lezi imbobo zezinhlamvu zesibhamu ziyisikhumbuzo esibhlungu kubazalwane ababone likhulu lapha ngolwehlano lwedlule kusihlwa ugasela izilelisi. Namanje abaholi bebandla banovalo ngokukhuluma baphumele obala ngenxa yokwesabela ukuthi ingenzeka babeke impilo yabo engcupheni. I think we have to get over the drama right now because we are hurt, we are distraught, we are confused, we are angry. I'm one of the guys, I'm angry at this event
for what happened, for these guys to come and shoot inside of a place of worship. We want to bow before heaven and we want to give the worship. Ababhishophi bebandla bephuke umoya ngokubulawa kaMfundisi uDwayne Gordon obemenye njengesikhulumi sosuku enkonzweni. Bakholelwa ukuthi behlulekile ukumvikela. He didn't even finish his greeting when these gunmen came in, and then they shot directly at the camera because we were on a live feed on Facebook Live. And then I think all of us went down. They commanded us to go down, and then we went down. But the Prophet was looking directly at the guy that was standing in front. So when the guy saw him looking at him, that is when he lifted his gun and shot the Prophet. Amalungu ebandla ahlanganyele ndawonye ukuzokwesekana nokuthandazela ukucela amandla avele ezulwini. Banovalo ngokuthi lo mkhuba obugebengu emasontweni uzokwanda uma amaphoyisa ehluleka ukubopha ngokusheshsha abenzi bokubi. Isikhwama esibhekele ukunxephezela abalimale ezingozini zomgwaqo iRoad Accident Fund sethule indlela entsha yokusebenza ezophuthumisa ke ukufakwa kwezicelo zokuhlinzekwa ngenxephezelo njengoba phela bezomthetho sebesebenzisa lesi sikhwama ukuyithuthukisa kwezemali. Ngalesixazululo esisha iRoad Accident Fund isidale amathuba emisebenzi evile emakhulwini amathathu namashumi amahlanu. Lesikhungo sithi lesixazululo esibizwa ngeCRM sizokwenza kube lula ukuthi izisulu zezingozi zomgwaqo zifake izicelo ngoWhatsApp noma ngokushaya ucingo kwazise njengamanje zithembele kwabezomthetho. Everyone of South Africans who wants to know about the claim and the claims process can come through this number. For us, it's very important that we do that. We've got 300 people sitting there waiting for this call. So it's something big for the Road Accident Fund to be more responsive to what the claimants have been asking for. Ulitswalo uthi bekuvame ukuthatha iminyaka elinganiselwa kwemine ukuphothula izicelo, kepha ngosizo lwe-CRM sekuzothatha izinsuku eziyi120. Most of our people never knew what was paid to them, and the lawyers were taking all that money. They also don't know even if it was paid. Sometimes it's paid 2 years ago, and the claimant does not even know. So this is very important. The claimants have been and will continue to be the lifeblood of the Road Accident Fund, and the fund has declared, as it has been said, 2023 as the year of the claimant. Enkosi ngohlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Inkundla yomgaqo siseko iye yacacisa ukuba uOscar Pistorius sebekufanele ba ukanikwe ingqwalasela ngenqawule kaMarch ka2023. Okukuza emva kokuba uPistorius esandula kubuyela kwinkundla ephakamileyo kwiphulo lokugqibela lokutolikwa okuchanelekileyo kokufanela kwakhe ukuba anikwe ingqawule. uPistorius ufune ukufikelela ngqo kumaphepha afakwe phambi kwenkundla ephakamileyo nokuthe kwavunyelwa ukuze kubekho ingcaciso ngomyalelo wenkundla ephakamileyo yezibheno kaNovemba ka2017 neyamgweba iminyaka eli13 kunye neenyanga ezinhlanu ethothoza esiseleni. Lochatha ke kwisigwebo seminyaka emithandathu awasinikwa sona ngo2016. Ukuthetha banzi ke ngalomba siza kuthetha nengcali yezomthetho uMelusi Qulu ophuma pha kwidonda attorneys. Xolo masikubulise sikwamkela inkqubeni. Ngibingelele kusikholosa, ngibingelele babukele emakhaya. Okokuqala nje khawuncede usixelele ukuba ngubani ekufanele afumane ingqawule iparole kwaye ke zeziphi imeko eziqhelekileyo zokunikezwa kwenqawule. Okay, uma uya ku section 73 subsection 6 paragraph A we-Correctional Services Act ka-1998 uthi uma usuhlale uhafu wesigwebo sakho unalo ilungelo lokuthi uthole iparole uyay-aplayela usho ukuthi hayi makubona ukuthi uyiphethe kahle bese-ke ibhodi iyahlala iparole board ibone ukuthi ungayithola yini. Okubalekile ukuthi kumele kube ukuthi uhafu wesigwebo sakho usuhlalile. Ingakho ke manje noOscar ubesebheka ukuthi phela ngathi uhafu sewuhlale kodwa manje kunokudideka ukuthi uqale nini ukuhlala isigwebo sakhe. Phakathi usuhlale ngo2016 noma ngo2017 kaNovember indida ibe lapha.
Ungathi mnumzana uMelusi uOscar Pistorius kwelityala ingaba wayefanelekile ngokwenene ngahlobo lwini xa ungawuchazela umbukeli? Ya, angithi indaba iqala la. Ngo-2016 uJudge Masipa wamnika isigwebo sokuthi umgwebela umlahla ngecala le-culpable homicide, ngamanye amazwi ukubulala ngephutha, hayi ngenhloso. So kwaku-2016 waseyagwetshwa wahlala. Uma isiphikisa abashushisi isinqumo sikajaji ngo-2017 November wasekuthiwa hayi kumele agwetshelwe ukubulala, hayi ukubulala ngephutha okuyi-culpable homicide. Kwasekuthiwa hayi usegwetshwe iminyaka eyi-13. Now umbuzo usuthi uqale nini ukuhlala isigwebo sakhe ukuze kubonakala ukuthi usehlala uwafa. I-SCA iqale yathi uqale ngo-2016 ngenkathi egwetshelwa i-culpable homicide noma ukubulala ngephutha. Kanti yena iphinde futhi yathi iqale ngo-2017 ngenkathi egwetshelwa ukubulala. Kwaba nokudideka-ke lapho. So manje iMthethosisekelo usithi hayi uqale ngo-2016 hayi ngo-2017 okwenza ukuthi akwazi ukuthola i-parole ngobani ngoMarch 2023 hayi ngo-August, which is August next year. So usezokwazi ukuthi i-correctional services ihlale phansi njengoba besisho isikhulumi sabo ubaba singabakho nqimali ukuthi hayi bazohlala bebuke ukuthi isinqumo semthethosisekelo inkantolo sithini bese babenza isinqumo-ke engicabanga ukuthi ngeke kuphela lo nyaka engayitholanga i-parole. Kuba kaloku kuyajwa nge-21 kaMatshi beseyisevile iparole yakhe, singatsho sithi half yayo. Kokutheni ukuze anganikwa ingqawule ngoMatshi? Ingaba yayiphi ingxaki? Ingxaki noma inkinga iyo leyo ukuthi uma kuwukuthi i-Supreme Court of Appeal eseBloemfontein ididekile, mhlawumbe kube nokudideka ukuthi bathi uqale ngo-2017 ukuhlala isigwebo sakhe lesi se-SMED, kuchaza ukuthi-ke kuzomele akhishwe ngo-2024 ka-August, not ulokhuzana u-2016 u-2023 March, sorry. Kodwa kube kuthiwa abadidekanga bathi hayi uqale ngo-2016 ukuhlala isigwebo sakhe ngenkathi egwetshelwe i-culpable homicide, bekuzoba lula. So kube nalokho kudideka, yingakho ne-correctional services enkantolo ayisiphikisanga isinqumo ngoba babonile ukuthi hayi kube nokudideka khona, ba-accept ukuthi uqale ngo-2016. Kuchaza ukuthini-ke lokhu sesikholoso? Kuchaza ukuthi uma uzogwetshela iqala elithile lese uzogwetshelwa ngo-2023 bese u-NPA nabashusisi besiphikise lesinqumo senkantolo bethi hayi bekumele ugwetshelwe i-case serious kunaleyo igwetshelwe, mhlawumbe bese ugwetshwa ngo-2024. Ukuqala kwakho ukuhlala isigwebo u-2023 not u-2024 ngoba uzobe ungaphakathi sonke isikhathi. Ingakho bekungekho ubulungisa ukuthi kuthiwe uqale ngo-2017 Oscar ngo-2016 already wasegwetshele i-culpable homicide. Sekumalunga ngoku nenyanga ezintandathu ngoku kusukela kwinyanga kaMatshi njengoku uye wachaza, ingaba mhlawumbe angagoduswa phambi kweChristmas? Ngiyacabanga ukuthi ngeke kuthathe isikhathi eside ngoba ngisho nje ukuthi i-correctional services ayisiphikisanga isinqumo enkantolo. Ngicabanga ukuthi bazokwenza ubulungiso ukuthi mhlambe emva kwenyanga nakhona kuyisikhashana eside bazobe sebehlale babuka kahle ne-parole board ukuthi isinqumo sothini, ngoba-ke sikhumbule ukuthi inkantolo yomthethosisekelo iyona nkantolo ephezulu, iyona esekugcineni. Uma sisikhiphile isinqumo angisho ukuthi ngifuna ukuthi nje isinqumo esesikhishwe umthethosisekelo sobe sekuyisinqumo sokugcina, angiboni ukuthi bazosiphikisa. Inokuba mhlambe yintoni imiqathango yakhe xa inokuthi mhlawumbe anikwe ingqawule lisebe lenkonzo zoluleko? Ingaba ngeyiphi mhlambe imiqathango efuneke ayilandele uba ngaba mhlawumbe anganikezwa iparole lisebo lenkonzo zoluleko? Okay, uma ukuparole uzongena under into esithi i-correctional services, correctional supervision, sorry. Lapho kumele uyiphathe kahle, akumele ube nama weapons ozowaphatha. Okunye futhi akumele
uyithole mhlawumbe usuwenza amanye amacala so nje kumele uyiphathe kahle ngendlela right uma kwenzeka ukuthi awuyisayiphathanga kahle kuba khona imbandela ongayilandeli uzoyithola usubela phakathi ke futhi sebekuthatha so kumele uyiphathe kahle kunendawo ongamele uye kusona then kuzomela ureport futhi ngiyakhetha ukuthi uzoreporta kangaki mhlawumbe ngenyanga kubona abaphathi baka-correctional services uze kubona ukuthi usayiphethe kahle so ngathini ukuthi akufane nokuthi ugwetshwele ngaphandle yabo until iziphelele iparole yakho bese-ke usuyaqhubeka uyakhula into ethi ayifani masoqhathanisa nokwaba umsholozi noma bekuyi-medical parole kodwa ubethe engaphandle kwi-medical parole bekhona imbandela bekumele ayilandele ithe isiphela-ke iparole ubesekhululekile-ke sekwazi ukuya noma yikuphi. Uthe xa ephendula usingabakho Nxumalo waphendula nge-calculation ye-detention period. Ingaba mhlambe ungathi yinto eqhelekileyo kwintilongo zalapha eMzantsi Afrika apho mhlambe abaphula imithetho banikezwe ingqawule kwangethuba okanye banikezwe iparole kwangethuba? Ya angithi into ebalekile ngokugwetshwa bathi ngesilungu i-rehabilitation ukuthi kulungiswe isimilo sakho ukwazi ukuthi ufunde unike elinye ithuba ingakho uma uya kukhona ijele elisempangeni kuthiwa iqala kabusha you are given a second chance so into ejwayelekile vele ukuthi uma ukade ugwetshiwe uma uthi uyiphethe kahle unike i-second chance so bonke abantu banayo leyo right leyo akusiyo into yokuthi ingoba ku-Oscar Pistorius wonke umuntu unalo lelo lungelo so uma uyiphethe kahle kade ugwetshiwe you have a right to iparole. Mnumzana uMelusi masibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentseni. Sibonga kakhulu nibe nosuku oluhle. Lo mbukeli besithetha naye ibinguMelusi Qulu osuka pha kwiDonda Attorneys ebesicacisela ke ngokufaneleka kwenqawule kaOscar Pistorius. Inkundla yomgaqo-seko yagweba ngelithi uvumelekile kuba anike inqawule ngoMarch. Masithi qhwike evenkileni ungayindawo sabukele ekhaya Jikelele. Usahlezi nathi lapha ekhaya Jikelele sibokhulu umbukeli nathi ukuthi sihlale kanye nawe njengamanje ake singene eindabeni zezemidlalo. Ukapteni wabafana uRonwen Williams uthi njengeqembu kufanele ukuthi baqinisekise ukuthi babamba umqeqo wabo kubhekwe emqhudelwaneni wamazwe ase-Afrika iAfcon ozoba ngomasingana. Isihlabani ke somgadli uPesetawu umbukeli usehoxile ethimbeni labadlali abazodlala imidlalo yokuncweka nelaseSwatini kanjalo ke neIvory Coast nezidoba ezimbili okuthapelo Murena no Innocent Mayela ngokunjalo nomdlalo oyibamba esiswini uBathusi Obas. Sekukhona abadlali bebafana bangeke besayidlala imidlalo emibili yomngane ezayo kulabadlali kubalwa kubo uPesetawu hoxiswe yizathe ithinta umndeni wakhe kube nguthapelo Moreno Innocent Mayela kanye noBathusi Obas. Then there is a case of Percy Tau, so I had contact with Percy last week. For family reasons, he'd like not to be here with us. Abadlali banxusa ukuthi kungabi nezinguquko kuze kufike lo mqhudelwano weAfcon emidlalweni emibili yomngane idlale ngenyanga edlule bafana idlale ngokulingana neNamibia ngaphambi kokuthi kuqise iDemocratic Republic of Congo ngegoli elilodwa eqandeni. The coach made mention, that we need to build some consistency into the team. Last year there was a lot of, win one, then lose, and then draw, and I feel, the last year, we've been consistent where we've won a lot of games. We haven't lost any, so, that's a positive. That shows that there's growth. Captain Bafana uthi sebebheke ukuthi ziqhathwe kuweAfcon. It's not going to be easy. I mean, all the countries who qualified is, they're there for a reason. It shows that they are good. They are obviously quality and it's going to be tough, so we need to be mentally prepared. Umdlalo wokuqala womngane neSwatini uzodlalelwa enkundleni yeFNB ngolwesihlanu kusihlwa kanti lo mdlalo uzoqala ngelesithupha ihora kusenjalo ngomgqibelela kuleli lizobe selibhekisa amabombe ezweni elizosingatha weAfcon ngonyaka ozayo. Ibhodi elawula ibhola ekhatywayo yase-Europe i-UEFA ihlehlise yonke imidlalo ibicwangciselwe ilizwe laseSirayeli kweziveki zimbalwa zizayo ngenxa yongquzulwano oluqhubekayo kweli lizwe.
Esisibhengezo sizana njengoko umlo uqhubeka emva kokuba amaqela eHamas ephule umda ukusuka eGaza kuhlaselo olungazange lubonwe ngaphambili kule mpelaveki sisuka kuyo. Okwaba nje kembukela ke sinje ke qunga pha ngaseyitolo ungalingikhathazeke siyabuya nje emva komzuzwana. Siphinde sikamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele. Ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi ahlanzekile ilungelo elishicilelwe kumthethosisekelo waseNingizimu Afrika futhi elisisekelo sempilo yomuntu. Ngeshwa ke zikhombisa ukwanda iwombe lapho umphakathi uyithola khona usuchitha isikhathi esingaphezulu kwesonto ungahlinzekwa ngamanzi. Ezinye zembangela ukuthi ingqalazinda yamanzi iyayekelelwa nje ingalungiswa. Kunjalo nje nakomasipala kabahola bayehluleka noma abaholi bayehluleka ukuphatha izinqumo eziphusile. Umbuzo kembukeli uthi engabe ukungahlinzekwa komphakathi ngamanzi kuzogcina nakho sekuyinkinga efuze eyohlelo lokucisha ngogesi. Ukuphendula ke lombuzo nokuqonda nje kabanzi ngalenkinga sixhumana ke nephini likaNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko umhlonishwa uDavid Mahlobo. Mhlonishwa Mahlobo sikubingelele lapha ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ngokuthi ube nathi lapha ohlelweni. Asibonga kakhulu sisinonkulumo sibonge kakhulu nakubo bonke abasibukele manje ekseni lapho uhlelo lakho lihamba lifinyelela khona kuzo zonke indawo. Kubonga thina ngesikhathi sesakho mhlonishwa. Ngiyakholwa ke Mahlobo ukuthi hayi asilalanga nje savuka sayithola sesibhekene nalenkinga yamanzi. Ibe kuyinkinga nje bilokho esicathamela kancane kancane. Engabe sifike kanjani kulesi simo sesibhekene naso sokuthi ke amanzi angabe safinyelela ngisho nasemphakathini? Ekufuneka sikusho ukuthi uhulumeni kaBaba Ramaphosa nohulumeni bangaphambilini bawenzile umsebenzi omuhle wokuthi bafeze ilungelo lomuntu elikumthethosisekelo sokuthi ke wonke umuntu waseNingizimu Afrika kufuneka wathola amanzi nenhlanzeko. Lo msebenzi ke siwenze kahle isikhathi eside. Kodwa ke kunamaphutha enziwe uma wenziwa lo msebenzi. Ikakhulukazi abantu abaningi banabo ompompi emakhaya. Kodwa ke kuneyinsuku lapho amanzi engasaphumi khona ngoba inqalasizinda abomasipala abaningi bethu bayiyekelele ngoba uthola ukuthi inqalasizinda ineminyaka eminingi and uma ineminyaka eminingi ke kwase kufika la isikhathi sokuthi ke imoshakale khona lokuthiwa ke i-infrastructure decay. Manje ke kwagcina amanzi amaningi ayekhona kubantu bese sibanikezele amanzi. Kwagcina sekuneyinsuku lapho amanzi alahleka khona phansi engena emhlabathini lokho abakubiza ngama-water losses noma ama-non-revenue water. Manje abantu abaningi ukutholakala kwamanzi eNingizimu Afrika kwezinye indawo sekwehlile from ku-90% seku-67%. Inkinga yokuqala lokuthi ke siyekelele ukulungisiswa kokuthi kulungiswe inqalasizinda lokuthiwa i-operation and maintenance. Okwesibili okwenzakalayo kunabanye vele abantu ebesingakafinyeleli kubona. Uthola ukuthi abomasipala kunabantu okufuneka benze umsebenzi bangawenzi kahle ngendaba yamakhono. Abanye bangakwazi nokuthi benze ama-project lana aqondene namanzi bawaqede ngesikhathi. Okwesithathu okukhona indaba ukuthi ke umphakathi waseNingizimu Afrika usukhule kakhulu ngokwezibalo. Manje ke akuzange kuhlinzekwe ukuthi ke uma kukhula umphakathi nenqalasizinda mayikhule. Kodwa yini esikwenzayo siwuhulumeni kaZolwenke umnyango wethu lo uholwa ubaba uMacingwane sivumelene nomongameli ukuthi ke masingenelele sisebenzisana nomphathiswa womasipala ukuthi ke sibalekelela kumasipala kuwo lonyaka ophezulu sibeke imali engaphezulu kuka-14 billion ukuze siwulekelele abomasipala ukuthi mawuletha amanzi kubantu kulungiswe inqalasizinda. Okwesikhashana uma kusalungiswa inqalasizinda abomasipala mabanikezela abantu bakithi lamanzi lana sithi ngamanzi asepitsini noma amanzi lana amabhoholi lento okuthiwa i-groundwater. Okwesibili babanikezele ngawo ama-water tanker kodwa babanikeza amanzi ahlanzekile ukuze singabi nalenkinga le esayibona ePitoli yase-Amaskrali abantu besweleka kuney'nsolo zokuthi ke amanzi abengekho ezingeni elikahle.
ilezo ke izinye izezinto esizenzayo ukuthi ke silekelele ukuthi ke abantu bakithi kungasalile ngisho yedwa la ilungelo lakhe logcotshwa ngeenyawo ukuthi ke angawathola amanzi noma ngabe bikho into okukhucululwa kwenhlanzeko. Yebo mhlonishwa ngiyakuzwa uPaula uqale waPaula laphana udaba lokuthi selokhu kwadlula leminyaka edlulile belokhu kuphethwe kahle nje kusatshalaliswa kahle amanzi eningizimu Afrika kuphethwe kahle uhlelo lwamanzi liqhutshwa kahle uma ngabe kunjalo mhlonishwa ususho ukuthi kodwa ngabe sikhona kule nkinga ngoba nawe uma ngobalula udaba lwengqalasizinda ukuthi binganakiwe ngiyacabanga ukuthi izinto ezifana namapayipi egujelwe ngaphansi emhlabathini uma ngabe kukhona abantu abaqeqeshelwe ukudila nezindaba zamanzi bayazi ukuthi mhlawumbe kudlula isikhashana esithile kufanele kwenziwe lokho kuthiwa i-maintenance okubheka ukuthi ke zonke izinto zisahamba kahle kusho ukuthi i-maintenance ibingenziwa yonke leminyanga yingakho sesibona sekuba nelenkinga ukuthi ingqalazinda ayikho yonke esimweni ngesikhathi esisodwa njengoba nawe ke mhlonishwa usho indaba ukuthi ke senibeka imali eceleni yokuthi kulungiswe ingqalazinda ngisacela nje ukubuza okokuqala ukuthi uma ngabe ke mhlawumbe lamapayipi okuthiwa lengqalazinda esuke inganakekelwe mhlawumbe isiqhuma for example kwezinye indawo lokho sesibone sekuba nokusaphazeka kwamanzi nokuthatha mhlawumbe isikhathi ukuthi sibone omasipala behamba beyolungisa lawo mapayipi mhlawumbe nje ukulungisa leyo ngqalazinda esuke isiyonakele ngalesi sikhathi kudla imali engakanani nanokuthi kuyalandelelwa lokho ukuthi kudla imali engakanani. Esifuna ukusho ukuthi ukulungisa kwenqalasizinda kuyahluka kumasipala nomasipala eningizimu Afrika ngoba abanye omasipala bethu inqalasizinda yabo inkulu kakhulu inde uthola ukuthi ke ingama-kilometers kwesinye isikhathi angaphezulu kwama-thousands okufuneka bayilungise. Manje ke abomasipala abaningi basenkingeni ngoba uma amanzi elahlekela lapha phansi emhlabathini kwesinye isikhathi kulahleka amanani angaphezulu ka-40%. Abanye omasipala abancane baneyinkinga ezinkulu njengaseThekwini nje umasipala omkhulu ulahlekelwa u-52%. Uma ulahlekelwa lo 52% lawo manzi awafika emphakathini uma engafiki emphakathini kunomthelela kwisikhwama sikamasipala in terms of revenue. Manje ke siwuhulumeni kazwelonke sithathe isinqumo sokuthi ke mabalekelelwe lapho masipala ngoba abanye vele banayo nemali ikakhulukazi nje masibuka lapha ya umkhandlo waseThekwini sithe makusondele isigungu lesesikhulu sethu sebhodi yokuhlanzwa kwamanzi umngeni uthukela water board ukuthi ke kule minyaka le mababanikezele inqalasizinda ethile including yona leyo kuhlanzwa kwendle le inqalasizinda ewu10 babalungisele ukuze benze lento okuthiwa ukwakha nokuthi ke bayi-operate bese bebaqeqesha bebanikezela leyo infrastructure ngoba uma singakhatha ama-water losses uzokwazi umasipala ukuthi amanzi afinyelele kubantu uma abantu bejabulile lawo manzi ke sebawakhokhela. Okunye sikusho ukuthi ke uhulumeni kazwelonke makakabuke le mali ahlinzeka ngayo umasipala esibiza ukuthi ngama-grant ubanikeze nje lento okuthiwa i-once off ukuthi bakwazi ukulungisa i-infrastructure ngoba uma uyibheka le infrastructure noma ungathi uyazama ukuyilungisa kodwa enye ilimele kangangokuthi ke sekufike isikhathi sokuthi lawo mapayipi kufuneka akhishwe wonke ukuze kufakwe amapayipi amasha akwaziwe nokuthi ke akale amanzi ukuthi ke bathatha amanzi angakanani uchitheka amanzi angakanani amanzi afika lapho nala eGauteng eGoli siyakwenza lokho uma ubuka kulo masipala okuthiwa ke emfuleni singenelele safaka ibhodi lethu elikhulu okuthiwa uRand Water ukuthi ubalekelele. Yilezo zinto ke esisho ukuthi ke abomasipala nemali abayithengisa ngayo amanzi abayithola njengenzuzo mabayibuyisele phela kuyo lenqalasizinda le ukuze le infrastructure le ikwazi ukuthi ke ibuyele ibe sesimweni esikahle kunganziwa lo hlelo abavamise ukulenza ukuthi mabeyithola imali bethengise ugesi namanzi bavele babhadare zonke izinto bangayibuyisele leyo mali leyo ukuthi ke bayi-investe back kwi-infrastructure. Mhlonishwa Mahlobo njengoba nawe ke ubalula udaba labasebenzi bakamasipala kanjalo ke nokuthi uhulumeni kufuneka mhlawumbe abanike imali eyi-once off ukuze bakwazi ukuthi balungise ingqalasizinda ngokwakho ukubona ucabanga ukuthi lapha kwamasipala kunabantu noma abaholi abanawo ama-skills abaqeqeshekile ukuze bakwazi ukumelana nale nkinga okuwukuthi phela uma ngabe sekufika le mali mhlawumbe engathi uhulumeni uyabanikeza bayokwazi ukuthi babhekane nenkinga bakwazi ukuyilungisa ingqalasizinda.
Njengoba bengishilo nje ekuqaleni uhulumeni basemakhaya benze liningi kakhulu ukuthi ke bashintshe impilo zethu la sihlala khona singabantu baseNingizimu Afrika. Kodwa njengoba usho abomasipala abaningi ubuholi buyacicisa. Ikakhulukazi lo hulumeni abakhona lapha phansi bokubambisana okuthiwa i-coalition government. Sithi siyangenelela, siyabalekelela ukuthi baplane, benza ama-business plan, sibanike nemali. Kodwa namuhla uma ukhuluma nosodolophu, okhuluma naye, ngeke wazi ukuthi lothi shoni ilanga losodolophu esasekhona ngalo hlelo lukahulumeni olukhona lokubanjiswana lapha olungasimeme. Okwesibili, kunabo abomasipala abatheme beqasha abasebenzi, baqasha abasebenzi abangenakhono. Uyababona ukuthi bayaxegaxega, abawazi umsebenzi. Iphenyo lwethu noma inangane i-report esikhiphile ke ekhuluma ngokuthiwa i-blue drop noma i-green drop ikhombisile ukuthi ke omasipala abaningi behlile ngokuhlanzeka kwamanzi a-clean ey'ndaweni ey'ningi. Izinto okufuneka bazenze nje ukuthi ke bawahlanze, bafake le mithi lena okuthiwa o-chlorine ukuze babulala amagciwane. Abaningi banenkinga. Uma ubuka lamanzi endlelana okufuneka ahlanzwe nokuthiwa ama-waste water treatment works ehle kakhulu ey'ndaweni ey'ningi uyayibona impucuza igcwele lapha phansi emzini yabantu lapha okufuneka leyo nto leyo ngeke yalungiswa. Siyakhuluma-ke nomnyango omele ohulumeni basemakhaya ukuthi-ke lana ngakithi okuqondene nendaba zezamanzi njengakuma-Water Services Authority asisabafuni ukuthi-ke abantu befakwe bengenawo amakhono, ngoba abantu bengenawo amakhono abenzi into okufuneka bayenze ukumaneja le system. Nizobhekana kanjani-ke mahlobo nabantu abangawazi umsebenzi abaqashelwe wona nabangathathelwa iy'nyathelo ngenxa yey'nqumo zabo ey'ngaphusile? Njengoba usho-ke nawe ukuthi-ke kuba nayo leyo nkinga yokuthi abantu mhlawumbe abanye abaqeqeshekile or abanye bathatha iy'nqumo-ke ey'ngaphusile okwenza ukuthi-ke ebese ukufinyelela kwengqalasizinda emphakathini kungenzeki. Mhlawumbe komasipala lapha enibona khona ukuthi cha laba bantu abanalo ikhono noma bakwazi noma bayehluleka, iziphi iy'nyathelo enizobathathela zona? Kunohlelo lwethu esilubiza ngokuthi-ke ngolokuhlengahlengisa lubuye luhlole inangane amakhono akhona kumasipala ukuthi umasipala njengoba unekeziwe ngokomthethosisekelo neminye imithetho ekhona eNingizimu Afrika ilungelo lokuthi basihlinzekele ngamanzi. Uma umasipala uhluleka kunokuthi-ke uhulumeni kazwelonke uyakwazi ukungenelela ngokomthethosisekelo lento esibiza ukuthi-ke ukubalekelela noma ukubalekelela noma sibasupporte ngo-section 154 we-constitution. Komasipala abaningi siyasondela kubona, sibabonise, sibaqeqeshe. Kodwa kunabomasipala ukuthi-ke noma ngawuthi uyalekelela uyabona ukuthi-ke akukho ukuthi izinto zikwazi uku-improve ziye ezingeni elingcono. Uhulumeni-ke uyengenele ngalo hlelo layo i-constitution umthethosisekelo kuthiwa-ke u-section 139. Nathi kunomthetho wezamanzi kwi-Water Services Act siyakwazi ukungenelela ngohlelo esilibiza kuthiwa u-section 63. Lapho sifike sithathe khona amandla wonke siwenze lo msebenzi thina. Kuthi-ke ngesikhathi siwenza lo msebenzi silungise inqalasizinda, silungisa ukuhlengahlengiswa kwe-structure ngaphakathi namakhono ngaphakathi. Uma sibuka nje umasipala omkhulu lapha eVelcom kuthiwa iMachabeng singenelele kulowo masipala, la ePitoli eTshwane singenelele, ey'ndaweni ey'ningi eNingizimu Afrika siyangenelela. Nakhona lapha ekhaya eThekwini nakwezinye iy'ndawo singenelela ngalo hlelo lokuthi siyabanceda lokhu kuthiwa-ke u-section 154 ukuze abantu bakithi kungathi umaqeda umasipala bese ilungelo labo lokunikezelwa kwamanzi noma ukuhlanzekwa ngenqalasizinda bese kudicelelwa phansi. Manje mhlonishwa-ke izophela nini-ke inkinga yamanzi noma mhlawumbe singakulindelana okufanayo njengalokho sekwenzeka ngey'ngqinamba zokucisha ugesi mhlawumbe sizwe sekuno-water shedding? Kufuneka sikusho ukuthi-ke ngokwethu kumnyango wezamanzi abantu abaningi bathi-ke uma kushaya lo nyaka ka-2030 abantu baseNingizimu Afrika bazobe bengenawo amanzi. Thina-ke siwumnyango sithi-ke lokho ngeke kwenzeke, kodwa inkinga ezokwenzeka ukuthi-ke amanzi akithi azobe ekhona
azobe engahlanzekile ukuthi ke asetshenziswe ngabantu ngenxa yalenkinga yokungcoliswa kwamanzi ngoba ukungcola kwamanzi eNingizimu Afrika sekundlondlokobale kakhulu lokuthiwa ke i-deterioration of water quality. Manje ke kufuneka sikwenze lokuthi ke abantu bakithi nengibone ezinkulu bayeke ukungcolisa amanzi siyobathathela inyathelo namanje siyabathathela inyathelo. Inqala sizinda ke enkulu lapho senza amabhiliyoni ngama-project. Uyabona lana e-Eastern Cape kunomkhomazi, e-Western Cape kune-Clan Williams Dam, uyabona eLimpopo kunesikhukhula esiletha inangane i-Dewop Dam, eKwaZulu Natal kunabomkhomazi, ama-project amakhulu esiwenzayo. Senzela ukuthi ke abantu bakithi kungabibikho isikhathi sokuthi ke amanzi aphelile. Ama-project angaphezulu kwa-110 billion yiwona azosinceda noma ukulanda amanzi kwizwe lalapha eLesotho ey'ntabeni njengoba sasivumelene ngeLesotho Highland Scheme. Kodwa-ke okufuneka sikwenze ukuthi-ke omasipala mabazame ukuthi-ke bakhulise noma ba-improve inqalasizinda ikakhulukazi ama-treatment plant nama-reservoirs ngoba umphakathi wakithi ukhule kakhulu. Bese-ke silwisana nalokuthi-ke kulahleka amanzi angene emhlabathini kanti yizwe esilaziyo ukuthi-ke alinawo amanzi anele. Uma kunama-water losses kunenkinga. Ekugcineni kufuneka sazi ukuthi-ke ngoba nje kushintshe isimo sezulu lento okuthiwa i-climate change kuyofuneka sibambisane nomphakathi. Indlela oyiphatha ngayo ungakwazi ukuthi uqhubeke usebenzise amanzi ngendlela engenabo ubunono. Okwesibili kuthiwe noma kwakhiwa phambili izinto ezifakwa emzini zokuthi njengama-toilet njengamashawa makungabi lana asebenzisa amanzi amaningi. Uhulumeni unaso isiqiniseko sokuthi-ke uma ubambisene nabantu bakithi ngeke sibe nayo lenkinga ecishe yavela lapha edolobheni elikhulu lase-Cape Town okwakuthiwa u-Day Zero ngoba abantu bashintsha indlela abayiphatha ngayo kwabuye kwasetshenziswa lento okuthiwa ngama-bylaws. Uma ungayiphethe kahle uthole i-penalty bakwazi ukuthi-ke bakushaya ekhikhini ukuze-ke ushintshe indlela oyiphatha ngayo. Yebo Mhlonishwa, sasiphetha nje-ke njengoba ukhuluma-ke ngendlela yokuphatha amanzi. Mhlawumbe ubona ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zinolwazi olwanele noma yifundisekile ngendlela eyanele ngokonga amanzi kanye nje nokusebenzisa amanzi. Mhlawumbe zikhona iy'nhlelo enazo zokufundisa abantu? Zikhona kakhulu iy'nhlelo esinazo ikakhulukazi ukuthi kuthiwa umthente uhlaba usamila lapha ey'kolweni. Iy'ngane zethu ziyafundiswa ngalento okuthiwa ngama-water wise campaign. Bayayibona izinto okufuneka bazenze bangazenzi. Kunalo nohlelo lana uma kuqala inyanga kaMarch la kuthiwa nje i-water week khona la sifundisa khona abantu. Kodwa-ke siyavuma siwuhulumeni kuningi okufanele sikwenze ukuthi-ke sikwazi ukuthi sifundise umphakathi. Kodwa umphakathi wakithi waseNingizimu Afrika siwuhlonipha kakhulu ukuthi-ke uyakwazi okufanele nokungafanele ngoba sibhekene nenkinga yamanzi. Siyawucela umphakathi waseNingizimu Afrika mawenze okufanele, mabawaqoqe amanzi bawasebenzise kahle labo abawatholayo. Laba abangakawatholi uhulumeni wakithi mawenze noma yini okufanele uyenze ukuthi okwesikhashana mawabanikeze amanzi ngoba phela ngeke uwasave amanzi ungenawo kusalungiswa inqalasizinda. Abangafuni-ke ukulalela lowo mkhosi esiwuhlabayo kuyofuneka-ke uhulumeni umasipala basebenzise imithetho yabo ukuthi-ke babajezise kufake nokuthi-ke kube nento abayikhokhayo uma beqhubeka bengayiphathi kahle ngokusetshenziswa kwamanzi. Sibonga kakhulu-ke Mhlonishwa ngesikhathi sakho. Ngethembe-ke nokuthi cha nangokuzayo uyosinikeza nje-ke ithuba lokuthi ube nengxoxo nathi ngokuphendula malungana nomsebenzi womnyango wakho. Sikufisele nosuku oluhle. Sithokoza kakhulu niwe nosuku oluhle manje. Siyabonga. Mbukeli-ke besinengxoxo nephini likaNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko sibhunga mayelana nodaba lokuntuleka kwamanzi ey'ngxenyeni-ke ezahlukene zezwe osekuthanda phela ukuba-ke insakavukela umchilo wesidwaba. Okwamanje-ke mbukeli sizothi nje-ke qu-ke sibheke laphaya ey'tolo sizobuya. Mangabe sibuya-ke mbukeli sobe sesibuya-ke sesingena ehoreni lesibili sesikutshela ngey'hamba phambili.